khona uzothi ekhipha ngoNovember mhla ka-31 December ingoma yakhe izobe isiphuphile. Uyabona social media uyabaphuphisa abaculi, uyabadumisa futhi abaculi. Ungangizwa kabi, ngabe kungcono create i-account noma lowo mculi lowo abantu babeza ama-video akhe basendele yena bese waposta kwi-account yakhe, hayi ukuthi umuntu azenzele yakhe i-video. Nami ngoba ngidayisela imbiza nje la, dayise ngengoma yakho wathi ngiphuphe leyo ngoma leyo, dayise ngayo imbiza mawucabanga wena. Ngithola lapha emnyango ebox ingoma yakhe iyasho lapha, wadayisa ngayo iwasho kagumede. Ngathi ngiphuphe izophupha leyo ngoma leyo, yebo. So social media abaculi uyapromote umculo wabo, kodwa at the same time uyaphuphisa. Nanoma ngibani ugedela ingoma yakho njengamanje ethi yabo manje asikho kumafikizolo sinkeshemba manje. Mawubheka ingoma kamafikizolo sazohlwalisa unyaka ngoba biza kabi. Zingaki ingoma eseyiphuphile before kufika ingoma kamafikizolo? Ziningi. Baphi nje ojabulo langa ethi ngishile nje dwi anti yabo. So kwenziwa yini lokho? Abantu laba abulokhu begedela ingoma zenu baphinde bayidansele nabaculi. Angisho wrong lo, kodwa kuyawubulala umculo lokho, kuyawuphuphisa. Abusayilangazelela ingoma ukizwe because uthi yangena TikTok nalo ucula udansela ngoma le ngoma le nalo nawe izividiyo ngale ngoma le nalo udayisa amaklabishi ngale ngoma nalo udayisa imbiza ngale ngoma nalo udayisa iwasho ngale ngoma nalo uyayisimela nje nakazi wenza ini ayikho content etheni ayenzayo, uyadansa nje kuphela. Yes, ayibonge support i-right, kodwa yabaphuphisa abaculi lento. Ngilokhu ngishilo yabaphuphisa abaculi lento, yayiphuphisa ingoma zabaculi lento.